Makhosi. Ngicela uqala phansi wabonani endlini? Yabo lapho. Kuleya indlu eUrandi kuthiwa isemakhosini. Yes. Ukuthi asingeni kanjani izindlu ngoba phela la ngithi sofunda wonke umsebenzi. Yebo. Ngathi-ke mina idlozi lami futhi ngavuka nesibonakaliso lathi-ke awuhambe uyobheka mntanami ukuthi ngabe kukhonani la. Ubaba bakho futhi ngalolo suku uzobe engekho eyosebenza kuphi eMandeni. Awuyongena lapho mntanami usibonele ngoba manje sisathanda ukuba la esikoleni esakuthuma kusona ngoba sesikhona izinto esizibonayo. Yabo. Kusho mina ugogo wami Makhosi. Lo engangimthwathela umndawo. Makhosi. Okay. Futhi mangingena la ngiyibonele izinto lezi isimo samakhanda futhi amakhanda abantu. Athi mhlawumbe amakhanda elwana amakhanda abantu Makhosi akulona nje ikhanda elilodwa ngoba kunanesimo sani isimo sezingalo zabantu angazi ukuthi bezenziwani lezo zinto kuyalwa ngisho ukunuka khona la. Makhosi lalela Makhosi. Amakhanda abantu ukhuphuka ngathi amakhanda abantu awobala abafica lapha abawobala amakhanda abantu. Kodwa uqinisele baba lokho akusho ukuthi indlame ngilala kuyona leya noma ukuthi angizolala. ulala ngamakhanda. Akho makhanda lapha. Ngiyalibingelela nakho ababukeli beBlack Life TV. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umgwenya nkomo Savukazi Mvuleni, yintokazi eZalma Mkhize. So today sikhethe ukuthi okay, ngiyabona ama-email angangozulu siyanitheka, saphendula, umsebenzi mningi ungangozulu. So ke sesibuyile kwishow ethi enough is enough. Ngike ngaqala nje ngolanga owakwaDlamini othi akekho right kahle hle ube umuntu ke ekhula ngokuhlupha mayechaza kahle waze wafika esigabeni la khona sethi betha abazali mhlambe kungcono ukuthi aye entwasweni ngoba mhlambe unesiphiwo angazi naye ukuthi kwenzakalani ngaso. So mayifika entwasweni yonke into ihamba kahle and then jikijiki izinto zakhe zavaleka mase bemshisela impepho ukuthi akahambe ayohlanganisa ekhaya. Methu uyafika ekhaya izinto zakhe zikho right and mayethi bayohlala nomndeni wakhe komunye umuntu hayi la kade ethwasela khona bathola ukuthi engazi ukuthi ugobela wakhe la ethwasa khona lokho okuningi abekwenza naye angazi ukuthi why obekwenza ukuthi umsebenzi wakhe uvaleke if ukuthi ukubo kodwa ke bazosichathela kabanzi yonke into mase sifikile ngaphakathi endlini. So ke asibabone. So njengoba ngishilo ke eminyango ukuthi asingeneni sibabone njengamanje sekwenzekile na kanjani sila endlini. I hope niyabona ukuthi sesihleli nabo bazosichazela kabanzi ukuthi why besibizile si Black Life TV ngaphansi kohlelo elithi enough is enough. Kodwa ke asibe nesineke silalelisise kahle ukuthi kwenzakalani and singasiza ngakuphi. So sanibona ninjani? Siyaphila nansisi. Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngandlela. I hope niyazi and ngibe nesineke nje ngafunda kade ngi-emailelile but kwaba nemibuzo ngiba nayo. So ingakho ngithi ake ngivele ngize la ke ngikhulume nani nginibone ubuso nobuso ukuze ngazi ukuthi istory sithini. Kodwa ke before singene odabeni ningibizele lona ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la nibuya khona nobabili. Kodwa ke ngeke nikhulume kanye ngicela uqala ngawo. Okay. Ngami ngizosanda ukubingelela nje ku Black Life njengoba ngike ngabhala. Igama lami mina ngulanga wakwaDlamini. Okay. Ngibhalele uBlack Life TV ngoba nginenkinga. Nginenkinga ngoba bengithwasa lapha kwaMashu. Okay. Bengithwasa manje ngathi sengiphumile into zami ngayibona ngathi ayisacaci kahle. Manje ngifuna ukuthola iqiniso ukuthi kahle kahle ngabe kwenzakalani esimeni sezinto zami ngoba nezimali eziphuma ezinkulu lapha. Okay. Makhosi kanti nawe ubhuti njengoba ngihamba naye besithwasa naye. Makhosi. Umfice khona. Ngimfice khona futhi mina ngifike emva kwakhe ubhuti. Makhosi. Okay. Ngicela ukwazi igama nesibongo. Mina igama ngumzwandile wakaNgcobo. Okay. Ngisuka khona la eMalvani. Oh, all right. Kasibuyele kudaba lakho ngicela ukwazi nje isizathu esizisikubeke entwasweni ukuthi mhlambe bowuhlushwa yini, ukhule kanjani, besithini story, ufike kanjani entwasweni? Okay, mina angachaza nje ukuthi ufika kwami entwasweni ngangumuntu ohluphayo yabo. Ngangihlupha ekhaya. Shuthi lento kuyilibivele kuthiwa hayi unemimoya.
Mhlawumbe ukuhlupha okunjani? Ukuhlupha lokho kwey'ngane ukuthi ngihlupha kabazali ukudansa zonke lezo zinto ezophuzo yabo zonke lezo zinto. Okay. Awukwazi ukugula. Hhayi. Okay. Mina nje lingulisanga-ke into kodwa nje bengihlupha nje. Yabona kuze kuthiwe ekhaya hayi lo ngathi useyahlanya futhi nangekhaya ngoba ukhuzwa njalo kuthiwe yiyeke lento ngiyenze. Yabo. Manje-ke kwazi-ke abazali bahamba bayohlola. Okay. Kwavela ukuthi hhayi kahle kahle kumele ngimisele isimo sey'nkamba zamagobongo. Kahle kahle futhi kwathiwa hhayi wena futhi igobongo angeke lisalunga kuwena. Sekumele nje ungene okuhambeni olukhulu lokuthwasa. Ngathi hhayi ngicela nje ukuqala ukuthi ngiqale ngidle imimoya le. Ngiphothule mase ngiyabona ukuthi izinto zami zihamba kanjani. So wathola kanjalo-ke ukuthi kufanele uhambe entwasweni? Yebo. So Ngalidla-ke igobongo khona lapha kwaMashu la bengithwasa khona inyanga ngaliphothula. Hhayi ngithe sengiliphothulile kwangathi izinto ziba worse. Yabo. Ngangena kanjalo-ke entwasweni ngoba kami ngizwa kuthiwa ngafika lapha ekhaya kwaku-2 ey'ntatha kunetha. Okay. Wavuka-ke la kugobela kwathi hayi khona umuntu ohayizayo-ke lapha mvuleleni isango. Hhayi kufika nakhona ulethwa abazali ngilethwa shuthi yilona idlozi selingikhiphe ekhaya. Langithuma kanjalo ngize ngifike entwasweni. Wavuka-ke yena-ke lo ngubaba-ke lona-ke wangishayela isigubhu-ke wabiza wonke-ke lamathwasa-ke ngase laphakama-ke idlozi-ke kumina basho-ke abantu abadala ukuthi hhayi sesiyitholile-ke indawo la esifuna khona ukuthi uzosithathela umsebenzi wethu umzukulu wethu. Ngangena kanjalo-ke entwasweni. Manje izinto obuzenza ngaleso sikhathi mhlambe yini ebihamba phambili mhlambe kuyisikolo noma bowusamncane kakhulu entwasweni noma ususebenza? Bengisamncane kakhulu bengisebenza ngathola lawo matoho kodwa ngoba isikole ngaqeda esikoleni 2017. Okay. Ngasuka lapho ngafunda e-UKZN 2018 nakhona nje ibheda into zami kwaphoqa ukuthi ngishiye phansi ngoba angathola umntwana. Kwaphoqa ukuthi ngihambe kanje ngiyosebenza ngephansi. Kanti into zami libe zithi-ke nje zithi. So nawe busuzowathi okay ngoba kusekuvele lesimo sokuthi fanele ngihambe ngentwasweni ake ngishiye noma yini ngiyenzayo ke ngifocus khona. Ilento nje nami engangifanayo ukuthi ukuthi ngempela abantu abadala bafuna ukuthi ngithwase. Angingezwa ngomuntu ethi mina hambe uyothwasa. Mina lize la ngikhipha mina idlozi kakhulu. Singayithola sengikhona lapho kulowo muzi. Ngibona sebengihlambulukela uthi hayibo ufike kanje. Angipakishali impahla ngathi hayi sengiyahamba. Uyahamba manje. Ngiyothwasa. So uma ufika khona kwenzakalani-ke mhlambe ngey'nsuku zokuqala waphatheka kanjani mhlambe ngabe wazizwa umukelekile usekhaya noma wahlukumezeka ndlela thizeni? Ngicela ukwazi nje kahle usufikile-ke khona usukwenzakalani? Ngey'nsuku zokuqala kwabanzima kakhulu sisi. Kwabanzima kakhulu nje yabo nje ngoba akumnandi entwasweni ngoba shuthi njengoba kade ngichazile ukuthi ngafika ebusuku. Shuthi-ke kwasa-ke ngakusasa ngalala mhlawumbe kwapheka usuku olulodwa. Wafona-ke yena-ke logobela lo esefonela abazali after 2 days. Okay. Wathi hayibo kufike umntwana la uLanga kanje yabo niyamazi. Basho bathi hayibo ade simfuna loyo uphi. Yabo mase washo kwathi hayi umntwana usefikile-ke la ekhaya-ke ulethwa abantu abadala. Uzothatha umsebenzi wabantu abadala. Ekhaya engathi abayizwa-ke leyo nto. Uyahlanya vele loyo kade ehlupha yabo. Mase-ke ngahlala-ke mhlawumbe ngahlala isonto yabo. Mase kwaphoqa-ke ubaba ukuthi hayi engimisele iy'nkamba ngoba belingihlupha ngempela. Idlozi ngigula ngihayiza yabo. Kodwa manje ngenxa yesimo sokuthi uma ungena entwasweni ungena ngenkomo yakhona kumele kube khona imali oyikhiphayo ukuze ugcotshwe esigabeni sokuqala. Okay. So njengoba uthuthe nje umndeni wakho ayibo uyagula loyo kade simfuna simthole so bakwazi uku-understand ukuthi kufanele bakhiphe amashankura. Ngenxa yesimo-ke makhosi esomsebenzi owabantu abadala ngikhosi ngoba nami kabe ngiwathola lawo matohwane yabo. Ngakwazi ukukhipha imali engango-half. Okay. Makhosi washo-ke naye kugobela wami wathi hayi shuthi-ke le enye uzoyiqhubeka uyikhambeni kwesikhathi. Makhosi ngagcotshwa-ke ngayikhipha imali engango-3,000 makhosi ngoba isigaba sokuqala siba u-6,000
Okay. Makhosi ngagcotshwa kasho ukuthi-ke engiyala-ke naye kugobela wathi kumina yabo njengoba usugcotshiwe ngoba phela kuba khona imithetho unikwa yona mhla ugcotshwa ukuthi awusakwenzi ukuthi yabo. Hayi bangitshela wathi-ke manje njengoba nje ukubona engathi umndeni awukuzwa wathi wena nje into ozokhuluma nayo uzokhuluma lapha ey'nkambeni zakho. Ukhulume nje uy'misele mntanami uzobona bazoyibuyela bona abazali bona abazoza futhi ibona abazobe kahle bebuza ukuthi ekuqhubeleni phambili kumele senze kanjani. Kwaba kanjalo-ke ayi ngayiphahla-ke iy'nkamba ngiy'phahla iy'nkamba hhayi ngabona ngempela iy'nto zami y'khanda babuya bona abazali bathi hhayi sizozehlisa-ke manje siyabona ngempela lento ukuthi hhayi ijulile ngempela ngoba hhayi besixakeka naye ukuthi indaba esihlupha kanje lo. Kodwa vele sibone ukuthi hhayi shuthi unayo imimoya ngempela. Manje sesizobuza-ke baba ukuthi hhayi singamqhubeza kanjani-ke umfana ukuthi ukuze iy'nto zakhe ziqhubekele phambili. Ngoba into kanjalo. Kodwa yena udlalile nje ngami kakhulu. Yabo njengoba ngibhalile angikhathazeke kakhulu. Yes, ngifuna singene kulokho-ke okubhalele ukuthi yini le iqalephi lento le le bengakuphathi kahle uthi ukuhlukumezile awutholi ukuthi kuhamba kanjani. Ngicela ungilandise ngayo nje kusukela ekuqaleni. Angithi ngisithwaza ngithi amaziko awafani. Yini amaziko? Amaziko la iy'godlo. Iy'godlo. Khona laba ekuthiwa bathwasa othokoza. Khona abanye abathwasa isiZulu. Okay. Mina la esigodlweni sethu sithwasa uthokoza. Makhosi. Ufike ungene esigabeni sokuqala somcako. Ugcoba umcako asifakile thina ibovu. Ugcoba umcako musuka emcakweni mase mhlambe kuyaphakama ukuthi ibaphi abantu bakho mhlambe abaphambili it's either ogogo noma amakhehla. Makhosi. Mase usudlule kulezo igaba mase ufaka umyeko lo o black and white. Lo wezangoma lo kujwayelekile. Kanti laba abathwasa isiZulu ungena emcakweni ufake ibovu mase ufaka lo myeko owesangoma ngoba okwabo kuba u6 months into nje ke fast makhosi. Thina-ke la uyawuhlala ngisho noma u3 years noma u4 years ngoba uyithasela zonke igaba ngoba futhi kunamakhosi aphezulu kuleli ziko leli ebengithwasa kulona kuthiwa abalozi. Okay. Manje-ke kwenzeka kanjalo-ke ngangena-ke esigabeni sokuqala somcako. Ngadlula-ke kusona ngangena kwisigaba ekuthiwa umndawo. Ogogo. Ngayikhokha futhi inkomo yakhona ngoba ngahlala mhlambe u2 months kusona leso sigaba leso. Wasiphothula kahle nje futhi makhosi. So ngaleso sikhathi usahlele uvumelekile ukugoduka ekhaya uyobona. Awuvumelekile makhosi. Ibona abazayo bazokubheka. Ibona abazayo abazali ukuthi bezokubheka mhlambe khona ngoba kukhishwa ngisho imali yokudla njalo ngenyanga. 500. Okay. Njalo ngenyanga nje kumele kukhishwe imali yokudla. Ngoba futhi ungahlala ngisho mhlambe noma u2 years esigabeni esisodwa mungenayo imali yokuqhubeka nje. Uyaqhubeka uhlale kuleso sigaba leso. Uqhubeka uhlale nje makhosi. Shushe kwabe into kanje njengoba nje ngifake wona lo myeko makhosi. Okay. Umyeko wamakhehla-ke lo kuthiwa umnguni. Okay. Mina-ke ngiphume ngisemngunini. Ngaphuma-ke ngabuyela ekhaya ngoba ngabe sithi ngisikhokhile futhi kanye isigaba sakhona ngaludle nokuhamba lakhona ekhanya nje izinto ngoba idlozi lami belishesha makhosi. Nobhuti-ke lo engamfica khona esigodlweni ibona ade bengikhulisa yabo ukuthi hayi kwenziwa kanje makhosi yabo bengifundisa izinto. Hayi makhosi kodwa manje ngiyaxoxa ubhuti naye sesimeni esikanje umuntu nje manje engathi izinto zakhe engathi ayisathathi kahle nje singisho esimeni somqondo. Okay. Makhosi. Hayi makhosi ngaphuma-ke ngabuyela ekhaya ngoba bese kusele ukuthi ngenze isigaba sokuthi ngivume idlozi. Okay. Mase kusale isigaba sokuthi ngikhuphule amakhosi mase ngiyakhishwa ngokupheleleka. Hayi njengoba sengibuyelile-ke usuyosebenza right? Sengiyosebenza-ke. Okay. Njengoba sengibuyelile-ke ekhaya makhosi hayi into zami zathi ngqi. Zavaleka zathi ngqi khosi into zamaqala namhlanje kanti kwenzakalani ngoba ade ngiyothwasa nje. Kodwa izinto zami esikoleni beyikhanya nje ngempela ngiyithola futhi nemisebenzi. Hayi ngiyaxakeka manje njengoba sengibuyele ekhaya hawu kwenzakalani manje. Hayi nami-ke nabazali saya kwezinye indawo ezabantu laba abahlolayo. Ngiyabo.
Hayi kwavela-ke Makhosi ukuthi hayi ngeke. Ngase khona into eyathathwa. Ngiyabona. Thathwa kanjani? Phela ukuthi ogobela bagangile Makhosi. Oh, okay. Mhlawumbe bekubona ukuthi idlozi lakho mhlawumbe liyaphuthuma yabo. Ngoba futhi izibonakaliso zami mina zayikhuluma. Makhosi ngalo mhlawumbe wayenomona-ke. Kodwa ngithi sengibuye ekhaya kwavaleka izibonakaliso, kwavaleka izinto Makhosi. Mina bekufika ngisho abantu ngisathwasa. So uma uboniswa kufanele utshele ugobela usibone ini? Isibonakaliso nje mina usidlulise ugobela wakho ngoba umthetho lo usuke utshelwe wona mosagcotshwa ukuthi sonke isibonakaliso udlulisela kugobela wakho ngoba uyena onolwazi ukuthi idlozi isuke lifunani. Makhosi. Kwaba into kanjalo-ke Makhosi ukuthi into zami nje zithi Makhosi ngoba ngisathwasa nje bekufika ngisho abantu ngibahlolela Makhosi yabo. Yabo kuze kufike ngisho izingane efuna ukuthathiswa yimina Makhosi. Kusho ukuthi phela-ke kumele yilinde ngoba nami ngisenza umsebenzi abantu abadala. Kodwa nje sengibuyele ekhaya ngivele wathi ngci Makhosi. Kwavela-ke kwenye indawo esesohlola kuyena-ke Makhosi. Ukuthi hayi into zakho wena engathi kwagcweka isimo sempahla yakho. Impahla mhlambe kanjani? Impahla yami yokugqoka. Okay. Makhosi yacuyeka isimo sensila. Angazi kanjani hambe usetshenzwa lento ukuthi izinto zalo ayizivaleke zithi ngqi. Ngoba shothi angazi mhlawumbe idlozi la mhlawumbe linamandla mhlawumbe udlula yena lo baba lo. Kanti ugobela akabi proud yini ngokuthi umntwana wakhe othwasele. Musathwasa yena ukuthi ngathi nje abuya kuthanda Makhosi ngoba mina ngasho mhlawumbe bengile thwasa leli elibizwa njalo yabo. Okay. Wadla mina ozaya nakho ukuthi mina ngeke ngazi imitha zonke lezo zinto Makhosi. Kodwa manje ngixeka nami ukuthi hawu indawo manje esengidlela umonto ukuthi mhlawumbe ube sibona isiphiwo sami mase sengiphumile esho ukuthi mhlawumbe ngiyosebenza ngenye indlela mhlawumbe ukudlula yena. Kanti uyakwazi ukusebenza ngamandla wena ophiwe wona. Bayakwazi Makhosi. But how? Because kanti lento yokusebenza ngisho usukusebenza ngedlozi lakho elibheke wena la uzalwa khona. So ukhona kanjani ucwiya amandla ophiwe wena awenze awakhe kusebenzele yena? Kwenzeka kanjani? Yabo njengoba ugobela wami phela kuningi nami engingakwazi njengoba ngisesikoleni mhlawumbe engisakufunda mhlawumbe nami engizokufunda manje sengiphumile. Okay. Kodwa bona Makhosi bayakwazi ukucuya isimo senhlanhla yakho Makhosi. Ogobela Makhosi bayakwazi nje ukuthi kumele kubone ukuthi idlozi lakho libukhali. Bekwazi ukuthi mhlawumbe beyithwebula leyo nto. Isebenzele bona. Isebenzele yena leyo muntu. Mase uyaphuma-ke wena uthi usuyosebenza kini mhlambe the time kade nithola ekhaya njengoba uchaza ukuthi naphuma nayo ubheka niyohlola kwenye indawo wabuya mhlambe sobuya ngecall kugobela wakho noma mhlambe waya komchecker umchazela ukuthi hayibo sithe sithi siyohlola kwenye indawo and then jikijiki sekuvela izinto ezikanje mhlambe ke wazama ukukhulumisana naye umbuzo ukuthi kwenzakalani nakho kungivalekile kanti mina bengazi ukuthi sengiphuma sengiyosebenza kodwa akwenzeki lutho. Makhosi khona abazali bazama ukuthi bemthinte besho ukuthi hayibo nangulanga usebuyele phela ekhaya ngoba futhi kabi sengikhule ngisho ukugula yabo. Okay. Makhosi ngishawa izifo nje ezibhedayo Makhosi yabo. Phathwa amakhanda into engangihlupha kakhulu nje bade ngisesigodlweni yabo. Basho ukuthi ayibulanga njengoba sephumile Makhosi useyagula nje into zakhe futhi ivalekile Makhosi sekuvele kwasebenza sekuvele kwaphela ngisho lamatoho lawa kade libe ewathola Makhosi. Yabo manje baxayeka nabo-ke abazali yena-ke ukuphendula wakhe waphendula nje sabudlapha wathi hayi akazi nje yena akazi. Leyo ngane yazi yona ukuthi yenzani ukuthi mina ukuthi ngenzani kangazi ngoba mina bengihlonipha umthetho ngizenza izinto ngendlela. So mase sinaye because kungenzeka sibe naye sikhulumisane sonke sesiba u4 athi ngimile emazwini nami ukuthi mina angazi lutho ngempela ngenze ukuthi khona wena la waphambili nisakhona. Hayi mina ngiyamfisa ukuthi echaze mfethu usikwenzakalani ngempela ngoba yiserious kushubile. But wami ke ngingenele ku wena yini le ohlupheka ngayo kwenzakalani ukuhlukumeza ngani yini le ungenelisekile ngayo emoyeni mekuza ngalokho eningibezele kukona. Mina ngingasho nje ukuthi njengoba nje ngase ngiqalile
ngayilungisa izinto ngakhokhela imali yelentonjana yenkomo yokuqala yokungena. Yes. Ngasho ukuthi kwenzeka ngidlulele kwezinye igaba. So ngisengasho ukuthi into nje engangijabulisile ukuthi ugobela lona besinokungaboni ngasolinye. Okay. Ngesimo sokuthi kunenkinga ekhona ngoba bekwenzeka ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe mekuthi sengiyahamba ke ngiye ekhaya nami sengiyoqala umsebenzi wami. Yes. Kwenzeka ukuthi abantu abasangeni mhlawumbe ekhaya ukuthi bezofuna ukusizwa. Ngesimo esithile ke sokuthi mhlawumbe khona izinto ezenzeka. Okay. Mhlambe wena njengoba uthe kuvalekile nakwena, right? Kuvalekile. Mhlambe kukhona la usekwaya kobheka khona uthola ukuthi nje mhlambe kwenzakalani ngalungiswa kuphi? Ngakobheka kwatholakala ukuthi kukhona izinto ezenzeka elontonjaneni eshobeni lami. Eshobeni? Noma isimo sezinto engubeni zami khona izinto ezathathwa. Okay. Zasetshenzwa ukuze Ngoba besisebenza ngendlela sebenza ngendlela eyodwa. Wasisebenza ngendlela eyodwa makhosi. Sebenza. Okungenzeka futhi uthi akunina nodwa. Akuthina bethi ngoba usanawo amathwasa asakhona amathwasa. Ngitshola ukuthi lo monayo ukuthi athaphi eyinkosi yodwa yazi futhi ukuthi kuyophelela. Ngiyamfisa ukuthi echaze ngempela ukwenzakalani. Kwenze njani? Okay, kulungile. Ngicela thukulinda kancane ukuze simlande sikwazi ukukhulumisana naye. Sonke nje soba u4 sithola ukuthi kanti ithini into. Amen. Ngiyacela ukuthi simlandelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. So-ke sivumile ukuthi sifike ekhaya la kwaDlamini and nangobhuti ngibonile nani ukuthi ubiziwe ngendlela ebizwe ngakhona ebizwa uLanga wakaDlamini. So-ke nangokubaba-ke naye-ke ukhona besikade silandelana njengemoto simtshelile ukuthi kahle kahle siye ekhaya la kwaDlamini kodwa akazi ukuthi yini abizelwa yona la ekhaya. So-ke cela sibe nesineke silaleleni sizwe ukuthi ingabe bazophetha ngokuthini. Sabona kunjani? Ngiyaphila unjani sir? Ngiyaphila nami. Mina nguMamntolo Ngandlela ngibuya Black Life TV. Ngibizwe uLanga wakaDlamini. Bakubizeleni laba abantu lapho? Bathe badinga ukukhulumisana nawe behlangene bowu2 bekubuka nje ubuso nobuso. Yini engizokhuluma nalabutho? Ngiyakucela bandla babube nesineke nje sabo ukhona ukulalela ukuthi ubizelweni. Ngiyakucela. Uqhamukapi lo? Ungaphendula. Hayi mina nami bengibiziwe ukuthi ngize. Yonke ongayibuza nje kodwa lo baba. Usuqhamukapi lo? Uwena osibizile? Hayi imina. Chaza ngizwe. Imina nje obhalele le show. Ngicela Ngenxa umchaze. izinto ozenza. Ngenzeni mina? Uyazazi ukuthi wenzani baba. Uyazi nje kahle kamhlophe. Akumina bekufanele kube uwena owenza izinto ezirong namina. Kanjani? Khona futhi ngifuna ukuveza futhi ngicela uqhubeke sine process. Qhubeke yini? Wafika kanjani kantona la ekhaya? Ukuyiveza. Wafika kanjani ekhaya njengoba usubulana kini? Ngicela ukunderstanda la. Yo, Lazarus Dudaba. Ngicela isibongo sakho baba ugcina unga. Mumbanje usibongo. Mbanjwa. Yebo. Oh okay. ULanga uke wakhala ngokuthi waba khona ekhaya la ethwasela khona uthe kwaMashu, right? Yes, uthe wayethwasela kwaMashu. Engicabanga ukuthi ikhaya lakho la usebenzela khona. Ekhaya la. And mayifika wachaza isimo sakhe ukuthi wafika kanjani and wahlala isikhathi singakanani ekhaya, but into efike yenzeka mase ephumile entwasweni esesekhaya like uthi hayi bandla izinto zakhe bevalekile ngasebenzeki, even ubona imbono bengasenayo akazi ukuthi kwenzakalani, aka understand. So wayesephuma nomndeni wakhe bahamba bayobheka ukuthi hayibo kwenzakalani kanti wayengasebenzeki ngoba nakho esela ekhaya. Bathola ke okujulile kakhulu engifisa ukuthi uLanga akusho yena ngesingayi. Ngiyacela ukukhulumisana naye ubaba. Yazi mina nomsebenzi wami kufuze ngiwenze njengoba ngingiletha la. Ngizonzani la ekhaya ngishiya abantu kumele ngiyosebenza abantu. Ngizonzani la kahle kahle. Uzabasebenza kodwa abantu. Ngiyabasebenza abantu. Nina ngithi naphuma ngendlela engayona. Wena waphuma kahle ngakuthisela impepho ukuthi uphume. Langa ngicela umchazele. Yes. Ngathi so yena ubaba. Baba lo mbanje.
Yebo. Yes. Ngeke samhlonipha futhi makhosi ngoba izinto esizenzile. Khona ngaphuma mina ngokuthi wangiphahlele. Sisi. Yes. Lo muntu wafike egula lapha Wangiphahlele amakhosi. wafike egula nje umbona manje makhosi. Kodwa manje sengibuyele ekhaya kwaphinde wavela ezinye izinto makhosi. Ukuthi khona into zami engathi zacuyeka makhosi. Yes. Zicuyobani sakhe lo baba lo. Khona futhi into engifuna ukuyiveza makhosi. Yes. Yebo ngilalela. Esangiphatha kabi ukuthi mina bengilethwaze leli eligijima amakhosi. Yes. Okay. Bengalali ngisho ulala ebusuku makhosi ngoba izinto bengiboniswa. Okay. Yes. Shuthi makhosi khona indlu futhi esingayingeni lapha ekhaya. Okay, la kuthwaselwa khona ekhaya. Yebo, esigodlweni. Okay. Sisemakhosini la. Oh. Igama laso sigodlweni. Mana Bengithi ngiyangena lapho makhosi. Wayengekho awume mana awungizwa. Yes. Mana awungizwa. La futhi engakuvakazela. Babumbanjwa ngiyacela nje nange evumbuka nokuthi khona indle engangena. Ngangena lapho makhosi. Engekho ubaba. Engekho ubaba. Uyokwenzani ngoba uyaleliwe ukuthi ungangeni kule ndlu? Mina makhosi indoda yami yakhuluma la ngitshela futhi izinto makhosi. Okay. Nami njengoba ngisesikoleni ngisiphela sisuke sisesikoleni lapho sisuke sifuna ukuzofunda izinto. Yes. Ngangena ke lapha makhosi. Wayengekho ubaba wayosebenza ngicathiwa eMandeni beyobethela makhosi. Yabo. Mangena la makhosi. Hayi ngilivule leli room. Kunezinto lapha ezikhona makhosi. Angazi noma mhlambe ngathi mhlambe izinto mhlambe ezi-decompose. Yabo kodwa nje izinto engathi amakhanda abantu makhosi. Siswami. Awumancane. Siswami. Laphana. Makhosi. Indlu yami leyana. Yes. Indlu yami engikhuluma khona nabantu abadala. Makhosi. Yena uyinikwa ba imvumo ukuthi angene endlini engikhulumela kuyona nabantu abadala. Ukuthatha apha izathu ongena lapho yena. Kodwa ngempela khona amakhanda lawa abashoyo. Angwazi lowo makhanda mina. Elakhe ikhanda langena lapha engazilaliyo nzani lapho. Lalela makhosi. Ngicela uqala phansi wabonani endlini? Yabo lapho. Kubelandla indlu eUrandi kuthiwa isemakhosini. Yes. Ukuthi asingeni kanjani izindlu ngoba phela la ngithi sofunda wonke umsebenzi. Yebo. Ngathi ke mina idlozi lami futhi ngavuka nesibonakaliso lathi ke awuhambe uyobheka mntanami ukuthi ngabe kukhonani la. Ubaba wakho futhi ngalolu suku uzobe engekho eyosebenza kuphi eMandeni. Awuyongena lapho mntanami usibonele ngoba manje sisathanda ukuba la esikoleni esakuthuma kusona ngoba sesikhona izinto esizibonayo. Yabo. Kusho mina ugogo wami makhosi. Lo engangimthwathela umndawo makhosi. Okay. Futhi mangena la ngiyibonele lezi zinto lezi isimo samakhanda futhi amakhanda abantu. Athi mhlawumbe amakhanda elwana amakhanda abantu makhosi. Lona nje ikhanda elilodwa ngoba kunanesimo sani isimo sezingalo zabantu angazi ukuthi bezenziwani lezo zinto kuyalwa ngisho kumuka khona la. Makhosi lalela makhosi. Amakhanda abantu ukhuphuka ngathi. Amakhanda abantu awobala abafica lapha. Abawobala amakhanda abantu. Kodwa uqinisele baba lokho akusho ukuthi indlu yami engilala kuyona leya noma ukuthi angizolala. Ulala ngamakhanda. Akho makhanda lapha. Kodwa makhosi makukhona uyinyanga kunezinto zakho ezigcina lapha. Okumele uyigcine khona. Engathinta umuntu. Yena ukuthatha ukuthi uthinta into zami. Imali baba. Ukuthatha ukuthinta into zami. Like awuzofunda noma uzobheka into zami kwenzakalani. Langa. Ngicela ukwazi. Ulala khona kule ndlu lengangena. Ulala khona vele. Ulala khona makhosi. Ulala khona zonke izigodlo. Kodwa lesi sigodlo lesi esinamakhanda sona futhi awulala kusona kakhulu. Ukuthi thina sivumelekile kanjani sisingene sibe siyamathwasa. La ekulala khona ubaba wethu usilungisele izinto zethu. Awumechaza lesi sizothula ngichaze mina. Okunye futhi ngizafuna ukubuza kahle ukuthi khona into eyenzeka nakuyena uPholobo. Sisi mawuzofunda ngithi ulalela umthetho kathisha wakho. Yes. Yena indaba engalalela umthetho wami ukuthi ngimtshela ukuthini. Yini ehambe ngale kwami? But uyachaza ukuthi uyaboniswa. Waboniswa. Uboniswa ba ngoba wona amadlozi akho amletha kumina emsaphi kumina. Wayeyapi kumina? Wayezonzani? Ngicela ukuthi ngazi ngale yamakhanda ukuthi le ndle engangena la ulala khona kunamakhanda ngempela na. Amakhanda awekho lapha. Awekho amakhanda. Akho ngalo lapha. Kukhonani? Into yakhe akayibona khona ingubo zami zokulala, khona amagobo ngami ngisebenza ngawo. Amakhanda mhlawumbe la usho le yithuthi engisebenza ngazo. Yazi futhi sibaningi abantu abangangifakazela ebesithwasa nabo makhosi. Ukuthi mhlawumbe bayamsaba yini nobaba. Mina ngithi nje angikuveze lokho kubaba ukuze aziwe nalabantu abasebenzayo. Ukuze bewazi umsebenzi wakhe lo baba lo. Lo baba lo osibhedelayo. Ungikhomba nanga umuno njalo.
wena uthisha wakho sakwamkhomba ngomunye uthisha wakho ngenxa yezinto sakwamkhomba ngomunye kanje siwe nami ngoba sike sadlula futhi sihamba sawubona nakwabanye abantu ukuthi lento obuyoyenza lapha ayi shuthi kumoshwe imali nabazali badlala ngesimo semali. Ngicela ukwazi manje ngifuna ukuthola iqiniso ukuthi ke manje umuntu njengoba sesenkingeni ekanje ingalunga kanjani inkinga yami. Kuzolunga kanjani? Yena ngibuke Babumbanjwe ekwesimo sakhe kuzolunga kanjani? Isimo sakho uyena oyimoshele yonke lento. Ngokwenzani? Ngokuthi ayobheka izinto angafanele bheka. Mina wacela ekutheni konyaka wathi ucela ukuphuma lana khona izinto afuna ukuyozenza nalokho ukwenza into umsebenzi. Ngamshunqisela impepho. Ngamtshela ukuthi akahambe ekhaya. Manje uyangiqama sebuya nazo zonke lezi zinto mayizisho ukuthini. Angithi yabo kusiza umuntu ukuthi unjani ngangimsiza lo muntu wafika kumina egula. Lo muntu wafika kumina ngabo ebusuku ngabo 2 egate ekhaya. Kusho kwamele emvalele ngamngenisa. No, kwangamelanga wenza kahle ngokuthi umamkele. But yena into akhala ngayo ukuthi akusasebenzeki mase ekhaya lakhe. Indaba engabuye ezoqedela into zakhe la ekhaya. Okay. Waphuma engaqedanga. Waphuma engaqedanga ngithi umuntu uyothatha 3 years yena uzothatha bani unyaka owodwa. Kunegabaekusetshenzwa ngazo la ekhaya. Okay, ngiyakuzwa kwalanga. Ngicela ukwazi ngobhuti ke. Moses njengombona ubhuti. Uzongilinda mkhulumi? Yes. Uzongilinda mkhulumi? Ngathi umuntu o-quiet yabo. Okay. Mina ngafika uNgcobo wenganjile esigodlweni. Okay. Ngoba uyena umuntu esifundisa izinto makhosi uyena umuntu owayemqemana kodwa phela mina njengomuntu engimaziyo sengiyambona ukuthi khona into eyenzeka kuyena ngisho noma ukhuluma naye yabo ngathi into useyikhohlwa yabo esho lokho kusho nje manje yabo khona into eyenzeka kuyena njengoba nje naye kade ichaza ubhuti futhi walahla isimo seshoba lakhe ubhuti yena ukuthi kwenzakalani mana sisi awumesisi okokuqala wazi ngani ukuthi kwalahleka ishoba la Phela ngoba sakhuluma nawo pholo. Njoba ngilana nje ngemi. Walibuza kuba ishoba lakho ukuthi lilahlekile. Walifuna kuba? Ishoba lami ngisahamba semgidweni. Ishoba lami laduka ke lapho. Laduka emgidweni ngithi. Akudukanga la ekhaya. Lapha ekhaya sasilapha ekhaya so manje ngangakwazi ukuthi. Wahamba nami ngedwa nomsasibaningi. Sasinawe. Nani nami nobabili? Nabanye odlozi. Ngephi endlini angithi? Yebo ekhaya endlini. Manje indaba cha ngilathathwe yimina sinodlozi abanye. Ngoba manje uyabona ukuthi ayikho lento abayishoyo. Bangibizela umsangano nje mina la ngibhizi kami mina ekhaya. Ngibhizi ngempela. Uke wahlala isikhathi singanani? Ngike ngahlala u2 years unyaka no2 years kahle. Lo muntu uhlala 3 years kumina. Uthe swala lapha anyamalala wangazi ushonephi. Waphuma ngathi uyesitolo. Wena sesingaba umbona ubhuti umbona ngathi ku right. Mhlawumbe izinto usumbuza ezona. Mombuka wena. U-right unani? Uyaphila nanga unani? Umazi enje ubhuti vele. Akaze shintsha unjena nje kumina. Unjena nje kumina. Nedlozi lakhe phela manje yamshaya benza lento akayenzayo. Awukwazi ukuthi uvele uphume esigodlweni ubaleke. Uphuma kanjani esigodlweni ubaleke? Lokho siyakwenza usuke kubaleka usubalekiswe yilona idlozi lakhe ngezinto elingasayifuni ezenzekayo ngaphakathi esigodlweni. Thina safika kuthwasa. Liletha kanjani idlozi la izophinde likubalekise kuthwasa lapha ezamakhulu. Shuthi mhlawumbe uyabona ukuthi mhlawumbe amadlozi ayagijima mhlawumbe sineziphiwo. Mase yena wenza lemsingeleli le ayenza ukuthi wayenza kanjani emakhosi angazi yena owazi. Ngicela ukubuza babumbanjwe useke waqonda nenkinga ngoba nemali zethu esayikhipha lapha amakhosi bayakhala abazali imali eziphumela lapha amakhosi. Eseyiphuma imali eziningi. Azikho imali ezaphuma eziningi. Lo muntu wafika engaphethe ngisho isente la ekhaya. Ukuphothula. Wafika ngaphethe ngisho isente la ekhaya lo muntu. Ngamukela egula. Manje sekuyena okhuluma kanje. Ngicabanga mhlawumbe angeke abuya ke angazi. Useke wabhekana nenkinga enje before? Angikaze ngibhekane nenkinga umuntu aqhamuke ezongitshela ukuthi wabona amakhanda engawazi ukuthi amakhandani. Nawe wabona amakhanda? Isimo samakhanda hayi. Angithi yezwakhe. Akawazi amakhanda azowuye yedwa lo. No, uchazile wathi uyena waboniswa. Wavuka yedwa wahamba wongena endlini akashonga ukuthi waboniswa ukuthi aqoqe bonke abantu bayongena endlini. Shuthi wabona yini? Ungisaba ukuthini? Ungisaba ukuthini? Lalela-ke sisi, lalela-ke. Lona uyena lona obefike enza izinto ezirong laphana. Lo beke ephume laphana ahambe engazi ukuthi yiphi. Ekudinga lo ebuye lana ngimtshela ukuthi akwenziwa kanje ehlozini. Akabuye ahlawule, akaze ahlawule. Ubani waze likhonanini? Wena uhlawula nini wena? Unenkomo engaki? Unenkomo engaki zama kumele uyihlawule. Mina bengithi ngenza usizo la ngiyasiza la. Kanti bengingazi ukuthi ngiyamosha. Ngidlala abantu nje futhi makhosi wami mina into zami ngathi manje sizoqala ukuthi mhlambe yilungu ngoba ukhona manje umuntu usengilungisela futhi
bengiyibona zonke lezi zinto ebezingenza Makhosi yabo. Okay. Ukhona omunye umuntu wesiZulu. Yebo Makhosi. Ukusho uhlangene naye ke lo muntu bahlangene ngami. Yabo njengoba mina Kusho uhlangene nalo muntu bahlangene ngami. Makhosi. Bengibhalise mhlawumbe ngizobuza ukuthi mhlawumbe ubaba kahle kahle kwenzakalani mhlawumbe khona usizo mhlawumbe sengangisizakala kodwa njengoba nje libe beyipiano kanje libe kukhuluma nje Uyamuzwa umhloniphi. Uyamuzwa. Ngiyamxolisela baba. Kodwa ke ngicela ukwazi ukuthi yini. Mase zikushanja linduku ungabusukhala. Ngicela ukwazi ukuthi yini angase umsize ngayo since ethi akusebenzeki mase ekhaya lakhe. Usenenyanga yakhe angithi semsiza manje. Akaqhubeke naye. Ngicela siphume kuleyo nyanga kube ukuthi angisho wena ube umntwana wakho before. Umntwana wami. So yes. So ngiyacela ukuthi angisasiyena nje umntwana wakhe. Yekela ungabusaba wona umntwana wami. Ngicela wabuka phela lokho njani upholo. Akasebenza lo sipolo baba ukhululeka. Niyasebenzisana. Hayi sisebenzisana. Kulungile sekuyobonakala ukuthi ubani ko. Into zakhe nayo uNgcobo sezolunga baba. Manje anilungisa ngani into zeniloniza kumina nizombesa mina. Bese ufuna ukwazi nje ukuthi lento owayenza wayenzelani kuthina Makhosi ngoba thina besikuhlonipha sisesigodlweni Makhosi. Zona lezi imali ezakhishwa abazali Makhosi ngoba phela thina besilindele ukuthi njengoba mina wangiphahlela ukuthi angibuyele ekhaya ngibe ngiyolungisa mase ngiyabuya ke ngokuphela sengizoqeda lezi igaba kodwa wavula wavaleka kwathi ngqi lokho ayikho lento engibiza leyo. Oh okay ayikho lento engibiza leyo. Uthe usazobuya right so usahambile the time uthe washiselwa impepho wahamba ukuthi angihambe ngibe ngiyohlanganisa imali eyokuphothula so ngalesi sikhathi ukuhlanganisa bekufanele kungena abantu kube khona umnyaka njengoba nje umsebenzi ubuqhubeka mina ngisesikhundleni kufika ngisho amathwasa engane umsebenzi wemina akusuka abantu abangaphandle beze kumina bele mina Makhosi nakho bakhala ngakho kodwa into yakhala ngayo lo ayikho into yakhala ngayo yimina ngamshunqisela impepho ehamba ekhaya yosebenza wafika wasebenza ekhaya wakhohlwa ukubuya ezedlozini awumboni nesikhathi singana nahamba yena wayethe uzolungisa ayenza abantu athola imali yokuthi abuye ezekhaya sibuye siqhubela sigcine khona ngoba akanamandla okuqhubeka enze yonke lento kwase kwenzakalani ngoba ubona la ekhala khona ukuthi uthe akabuze edlozini la kwenzakalana ngithi ngangishunqisa impepho ngikhulume nalo ukuthi lenze yonke lento le akabuze kulona ukuthi kwenzakalani mina ngimdedele esimeni sokumcelela kubantu abadala yena wenza njani yebo Makhosi yini akayenzayo yena shuthi babumbanjwa uthi iphutha lingakuyena iphutha ngakuyena liphi Makhosi iphutha ukuthi wahamba ethi yena uyolungisa kuzabuye eqhubela agcina khona abuye nemali ezokhokha inkomo yami iphi inkomo yami uyiphethe njengoba nifikile njengoba ningibizile ukuthi ngize la uyiphethe imali njengoba kade ngiyolungisa ke uyiphethe inkomo yami indaba phoze ingalunganga into zami njengoba kade ngiyolungisa ngithi phela bekumele kukhanye Makhosi okay fine angisashiye lokho bengwathola ke amatoho ke Makhosi sengishiya mhlawumbe umsebenzi wedlozi okay fine mhlawumbe ke angingagcini mhlawumbe entweni eyodwa ukuthi hayi sengizofocusa lana ke kuphela yabo yebo bengwathola Makhosi kodwa vele kwathi ngini ngaze nami abazali bathi asuke ngoba bengigula ngisho ukugula Makhosi ngishawe eqolo ngishawe isimo samakhaya into lo ngangenze esigodlweni yabo ngathi ke Makhosi sengiphumile ke awungilinde nkulumo mina singilindele phela ukuthi okay fine sizokhuluma yini ngibizela ngizokhuluma nami ngiphothule ngiqhubeke negaba zami lezi eyisele ngoba mina umsebenzi wabantu odala ngiyawuhlonipha futhi ngiyimisele ngawo okay njengoba sekwenzeka kanje lesibhidani lesi angazi ngoba abazali baze bayithathela phezulu into ukuthi asambe siyobheka phela manje ningakwazi ukuthi ngikhulume bangani ngicela udedele babumbanjwa sichazele kuthi lo muntu noMakhosi lo muntu wafika egula la ekhaya ngithi wayegula izinto zakhe ingalungi wafika la ekhaya zalunga izinto angithi zalunga izinto waphuma njengobesha ngithi ngamkhipha mina ngathi akahambe osebenzela ukuthi abuye azoletha inkomo yami waphuma okwenza lokho emveni lokho wagcinaphi angithi ayibona lento sekuqhubeka la kwaqale khona egula eqaleni ukuthi bemkhombe la kumina ukuthi abuye okay baba ngicela ukwazi lana ke yini enza ukuthi kungasebenzeki angisho isivumelwano sasithi uhamba uyohlanganisela ukuthi akabuyise inkomo yakho right ukuhlanganisa kwakho uhambile uphi yes ikona lokho akasathola kanje efonini ngingimanje zami kumfonela samthula ikona lokho akhala ngakasibizele kona ukuthi akusebenzeki mekubo wangabuya ngane eze kumina ezothi manje gobela nakho kanje akusebenzeki akabuyanga ngani hayi mina sizayo nje singikhathele angithi uyamuza ukuthi manje uhamba izinyanga ezinye akaqhubeki ngani nalezo nyanga zimvulele yonke lonto mhlawumbe sombululo mhlawumbe azimvuleni ngani yonke lonto mhlawumbe esiqondile njengogobela Makhosi yazi mhlawumbe bengizomhlambalaza yeza Makhosi kodwa mina ngifuna ukuthola iqiniso ukuthi njengoba mina sengiphumile mina bengilindele ukuthi into zami ekhaya njengoba sekuvele lezi zinto ezikanje Makhosi okay fine vele akuwona umthetho ukuthi
uma usa-under iziko lokuthwasa makhosi akumele udlulele kwabanye abantu ngoba mhlawumbe bengaveza ezinye izinto bese sekubhede ngisho nasekhaya makhosi izinto nje ekhaya sekubhede ngisho emndenini bazi kwasuma bona abazali base asambe siyobheka ukuthi ngempela ngabe kwenzakalani ngoba phela adolo ngumsebenzi wabantu abadala nje sesami nabazali bakhe bamaqobo yezwa wafika la kumina egula kwayimina ngitshena bona ukuthi iyagula lengane mayise iphindele emuva sigula abasabuyi beze kumina sebeya kwenye inyanga ubona kuyinto eright lokho Qaphela makhosi kumele nawe uhambe uyobheka nawe izinto uzimani sikhamba kanjani yabo sebehlulo yini ukubuya kumina ngoba ngayivula into zakhe zakhanya yini esibahlula ukubuya kumina into mina kulobaba kodwa babo manje fanele bazi babuye kuwena ngobani ngoba uyazi phela ukuthi bekufanele kukhanye meyosebenza because wamshesela impepho wena okusho ukuthi uyamkhulula ukuthi akahambe osebenza ahlanganisele ukuthi kubuya inkobo yakho yini bafuna baze babuye beze kuwena bezosho ukuthi hayi lalela sisi kanti wena wenze njani lalela sisi ngamvumela ngamshisela impepho wahamba osebenza yes ekusebenzeni kwakhe phela abantu abadala babona sesebenzile sebeyadinwa nabo ukuthi hawu akasabuyeli ngane oqhubha umsebenzi wethu kumele abuye ezoqhubha umsebenzi wakhe yena wenza njani ubuye uzoqhubha umsebenzi wakhe ayikho umsebenzi sezoqhubeka bese ezofaka nango omunye umqondo obhedayo kuyinto eright lokho hey uPaulo uyambona manje akusekho umqondo uwena obona ukuthi akho umqondo mina ngiyazi ngicela isolution ke sifinyelele esiphethweni babumbanjwe uchaza ukuthi mina ngingenza lokhu nalokhu ukuze izinto zakho zibe hayi mina makhosi nje singiyabonga mina kuyena ngithi akenze kanje kumele abuye nembuzi lapha ekhaya ezoxolisa yonke lento nanokumbisa enze yonke lonto azoqhubeka nezinto zakhe eziningi no babumbanjwe lokho kokuxolisa ngicela ukuthi singakufaka kakhulu because ubengahlosile ukuthi ufuna ukuthi akudicelele phansi noma akuhlaze no ubengazizwa ungihlazile manje ufisa ukwazi ukuthi kwenti wenze njani ngento zakhe why kube dark okay sis wafika lo muntu azothwasa ngamvumela ukuthi aphume kahle kahle wangafanele aphume wayephuma ngesimo sokuthi yena kumele awulungisele ukuthi abuye ezoqhubeka nezinto zedlozi ukuphuma kwakhe nowaphuma wangabe sabuya ukuthi azoqhubeka nezinto zedlozi mawazi baba ukuthi bengafanele aphume why mana ke sesikhulu ezingenza why if bewazi ukuthi akufanele aphume pho uvumeleni ukuthi aphume wazi wamshisela impepho angithi nje lo muntu ubegula benganayo imali yokuthi angikhokhele but abazali bakhe angisho abazali bakhe bebefaka ukuthi sebamaxoki futhi abazali bami bebengakwazi ukukhokha le nkomo engifunayo amaxoki abazali bami nabo bebela bengakwazi ukukhokha le nkomo engifunayo makhosi khulu sazomehlela makhosi abanje futhi manje sathi umuntu udinga ukuthi sichaza makhosi khulu sazomehlela no baba ngiyakutshela mina lawo labantu abasebenzayo usazombona ezinye izinto labantu othi uyabasebenza kuleyo qhubeka so ngongcobo ithini into yamuza uthini lizomshaya idlozi bese buye futhi ezothi mina uzobuya futhi bese ezothi mina ngishaya idlozi mina ungcobo ke ayikho into engizoyikhuluma ngayo waphuma ngingamazi ukuthi uyangithi uyesitolo ngishaya ngempela nje ungcobo kwaphela izinsuku ungamboni nje bese qhamuka manje senzongilanda la izinto nje ngihamba kodwa ngoba baba ingane zakho lezi ngicela ukuthola indlela ongasubasiza ngayo bobabili angisho abantwana bakho ngizobasiza kanjani bezongihlaza phakathi kwabantu ngizobasiza kanjani ngizothi ngiyabasiza futhi bengiphinde bengihlaza okay at least ke thembisa ukuthi uzobasiza sina mase sihambile isicelo ngisazocabanga no baba sazoshumisa impepho ngizwe ukuthi bayavuma nabantu abadala fanele uzoshisa impepho ukusiza ingane zakho kumele kuvuma abantu abadala nami lo msebenzi angiphathele wona okay kulungile nangu ngivele ngixabeke no sibhale naye kodwa lo sevele quiet ngathi ingoba uyayazi into yokufanele ingisazi ukwenzakaleni usabo babumbaji ayikho lona ingoba uyazi ukuthi ubephatheke kanjani lapha kumina uyena nje owenza into zakhe ngeke ubaleke esikoleni mase ethi uyazi ukuthi ubephatheke ngani uyena umbalekisile angithi bathi bebehlangene uyena umbalekisile akuyena umbalekisile uyena ngicela ukwazi ukuthi usaba nobaba umbajwa kangaka cause angisho ubaba wakho makhosi baba usaba ngisabu kakhulu makhosi awukwazi ukukhuluma kusenhlizweni yakho ngingakwazi makhosi then nasi isikhathi ukuthi nami ilento engishoyo ukuthi amakhanda into eyangithusa ukuthi nami amakhanda naye futhi wasawabonini naye futhi wasawabonini nawe wangena endlini naye futhi wasebawubonini yabo ayikho konke lona ngiyafethu cela ukuhamba ishop wangena endlini ngisacela ukuhamba sisi ngiyala babumbanjwe ngiyacela siqedele la siphume nesolution ephathekayo siphume la sine show ukuthi na kanjani sisama ubona ukuthi lo ufunza ushave lo awuboni lo ufunza ushave lo angithi uyazi lokho emgwaza ethi khuluma makhosi mina ngicela ukuthola ukuthi wabona amakhanda endlini kababumbanjwe
Makhosi into engingayisho uyabona ayikho lento musanifuna ukuthi into engekho no angithi uyezwa pho ukuthathaphi ke ukuthi angithi yabuya yikho lento wamtshela ukuthi wabona amakhanda hayi ngoba nakho wawabona wamtshela yini into esayibona isikhathi ubaba eyosebenza Ncube akabonanga ubaba eyosebenza akabonanga lutho yini into esayibona ngoba phela yena akangenanga kwangena mina phakathi esigodlweni uyayezwa sasivuliwe Makhosi into engaphuma ngiyigquma ngiyithuka wazi walunguza wathi manje uyangixayeka ukuthi manje yini ke manje into esaba ukuthi ayihlambuluke siyahlangana le story lesi siyahlangana uzwile unona wena mfana uzoqhubeka uzwile no manje yes ngiyavuma kodwa indlela athuke ngayo right now ingaphezulu kwamandla angazi noma uyakusaba noma angisazi ungisaba ukuthi njani endushilo ulanga ukuthi entwasweni ubengekho nje uNgcobo ushoyo ngempahla enzima sisters ayikho uchazi ukuthi ubengekho nje ayikho into ezoyikhuluma la ngizodlala ngami nje ngibize ngeke kulungile ke ngicela siphumene komakhanda mina ngicela ukuthi kube khona isolution siphume la sazi ukuthi na kanjani bazosizakala abantwana bakho kuphela ngishilo ngathi ngisazwa koshisa impepho okay uma ngalelo lokuthi usazoshisa impepho ngivuma bamukelekile alright hayi mina ngikwameleka nje ngiright ngikwameleka nje ngiright uzoqhubeka benje into zakhe eFile hayi mina ngayeke indaba usho kanjalo baba ingoba akafuni ukuzoqhubeka nomsebenzi wakhe yindaba ndikhuluma zonke angithi yamuzo akafuni ukuzoqhubeka nomsebenzi wakhe mengabuya nomsebenzi wakhe into zakhe izovuleleka kodwa ke nami sazocheck ukuthi bamukelekile nibebuye ngisho nangala Makhosi sekuvale yonke into mina bebe umuntu wabantu kodwa nje manje mangenzeka njengoba uthi ufuna ukushisa impepho akakwazi Makhosi ukuthi enze into enjengalezo njengoba lo muntu akuseyena umuntu wasemhlabeni lo right Makhosi kulungile angingakulibazisi ngiyabonga nje ngami size ngitholanga hayi ngiyabonga nje mfethu ngiyabonga Black Life ngiyabonga ngoba nje nawe uNgcobo ngazi mfethu ukuthi manje wavelwa yi6 minutes ngihamba konjalo ngiyabonga kakhulu baba ukuthi usihloniphe uvume ukuthi size la ekhaya but ke ngesimanga sokuthi uthe usazoyokhuluma nabantu abadala kulungile ngicela ukunikeza leso sikhathi kodwa ngicela ungivumele ukuthi siphinde sibuye sizocheck ukuthi kwagcina kwenzekeni because I think kufanele bagcine ngokuthi basizakale ngizobona ngiyabonga ngiyacela ukuthi nisidedele sanibonani kwi-Black Life shem ngisukuma nje nokubonga hayi bo ngiyabonga lapho nginasitofuza ngathatha ikhombo lehamba nebhodlela okay ngesikhathi ngiyithatha-ke kwasho ukuthi ngingena endaweni yami ngahlala-ke ngalinda ukuthi ngize ngiqede nje nya then mase ngiqedile-ke ngaqala-ke ngisanda kuqala nje ngisala kulesi siphephi wash kodwa nje izolo ngidlalile ngathi mengidlala ekuseni ndaweni 3000 ntambama ngaphinde ngaqhubeka ngasebenzisa isiwasho sami sengibuye emsebenzini ngaphinde futhi ngo-1 ngavuka ngadlala mengidlala ngo-1 ngawina 1.5 okay ayikho into engiyikhulumile since ibhodlela lami angakaliqali ngisala nje iwashweni ngifuna nje ukusho ukuthi sisi cha bandla ngiyawubona umehluko futhi mkhulu yabo nje ngidlala izolo besengisele no50 rand kade ngifaka u200 sengisele no50 rand kulo 50 rand nje lavele laduma izulu ngangenela u3000 ngifuna nje ukubonga kakhulu ngisazoqhubeka nje if kuqhubeka kuhamba kahle ngizonazisa kodwa nje hayi shame le khombe ngenzela imanga nje ingibuyiseleke nokuyithemba nje lokhu kade ngingasenakho kodwa ngisagqume nje kabili mangizogquma okwesithathu ngalesi siphephi mangizongena kulesi siphinki ngiyamajina nje ukuthi ngiyothi ngifike ebhodleleni kube kunjani kodwa nje ngiyabonga.